Ngemuva kokhetho lukazwelonke oluyingqophamlando iqembu elibusayo i-African National Congress lusungule uhulumeni wobumbano kuzwelonke. Lokhu ngemuva kokuba lingekho iqembu elithola amavoti anele ukwakha uhulumeni. Akukona okokuqala ke lokhu mbukelo uzokhumbula ukuthi kusukela mhla zingu-27 kuMbasa 1994 kuya mhla zingu-3 kuNhlolanja 1997 iNingizimu Afrika yayibuswa nguhulumeni wobumbano ngaphansi kobuholi be-African National Congress. Looking at the political climate ke mbukeli ingabe kusho ukuthini konke lokho eminye yembuzo le esobe siyidingida namuhla ohlelweni sikubingelele mbukeli sikwamukela ohlelweni asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo waKwaZwane. Khumbula ke mbukeli ungaba ingxenye yohlelo ngokushayela ucingo inombolo zethu 011-714-0677 noma 011-714-0678 emakhasini ethu okuxhumana our X handle @SABC Zindaba ku Facebook ikhasi lethu SABC Zindaba. Ukuze kubelule ke mbukeli sicela uqale ngo #asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukeli, following his re-election, President Cyril Ramaphosa addressed Parliament and explained the significance of the Government of National Unity. Take a listen. I wish to state very clearly, this is not a grand coalition of 2 or 3 parties. It is a government of national unity that we are constituting, and we've been here before. We were here in 1994 when we sought to unite our country and to effect reconciliation. We are here now, as directed by the votes that our people delivered, to work together to ensure that we address the challenges that they face. And this we shall do, and this is what I am committed to achieve as the President of the Republic of South Africa. Mbukela amaqembu ezepolitiki ahlukene abambe iqhaza engxoxweni zomfelandawonye ngemuva kokhetho lukazwelonke ngenyanga edlule nokwenziwe ukuthi amaqembu amaningi ehlulekile ukuthola amavoti anele. Uzosebenza kanjani mbukeli lo hulumeni? Kungabe labo sopolitiki will be able to put their differences aside and put the country's interests first? Ukudingida kabanzi mbukeli ngalokho asamukele ihambele zethu usolwazi unsekelelo breakfast nongumhlaziyi wezepolitiki. Siphinde futhi samukele uSophie Mukwena nongumhleli weindaba zamazwe ngamazwe emsakazweni iSABC. Let me thank you both for your time. Sophie, I'm going to start with you. Let's take a step back in history. We're hearing about the Government of National Unity. Yini? Uzokhumbula ukuthi ngomva kokuthi amaqembu ahlangene akhulumisane ukuzama ukuxazulula inkinga zeNingizimu Afrika, kwavumelana ukuthi kuzoyiwa ekhethweni, kwaphindwa kwavumelana ukuthi uma kuyiwa ekhethweni kuzofuneka ukuthi kuhlanganiswe abantu baseNingizimu Afrika ngoba njengobwazi ukuthi sasihlukene kakhulu ngenxa yombuso loyo wobandlululo. Ngakho ke kwathathwa isinqumo sokuthi kube nako ukuthi kwenze umgaqo sisekelo wesikhashana. Lo mgaqo sisekelo wesikhashana wabonisa ukuthi kumele kube nohulumeni. Kwaphindwe kwavumelana ukuthi lowo hulumeni kuzaba uhulumeni wobambisana obumbano ukwenza ukuthi wakhe iNingizimu Afrika. Ngalesikhathi uyenza ukuthi uyenza umgaqo seko wezwe ozoba umgaqo seko wesizwe. Ngakho ke bekufanele ukuthi bakhulumisane. Uma ubheka ke kwaba nokuthi ke kube ne legal process eyenza ukuthi sibe naleyo Government of National Unity. Kodwa kwamanje umongameli oyenze isimemezelo sokuthi ngoba uKhongolose iANC ithole amanani aphezulu noma ingatholanga amanani ayenza ukuthi basukule umbuso bazosebenza namanye ama-political party bayenze into efana naleyo bayenza ngo-1994 basebenze namanye ama-political party ukuthi bakhe u-government wobumbano. Ngakho ke kuhlukehlukene ngokuthi ngalesa sikhathi nge-1994 lena indlela ebehamba ngayo
beyikhona ku-interim government ku-interim constitution kodwa kwamanje i-constitution doesn't accommodate that. It is a voluntary thing. Okay, and I wonder ke Dr. Breakfast kusho ukuthini ke manje ngoba abanye mababheke lokhu bakhuluma ngeconstitution njengoba uSofe ichaza lana kusho ukuthini Prof, because abanye bathi lento grand coalition, abanye bathi cha i-government of national unity le ukuthi uhulumeni uyazenzela, it's a voluntary process. Sisibongiwe eligama lithi coalition ligama elisuka from Arend Limfant wase Holland. So kukho inhlobo ngenhlobo ze coalition arrangements. Akukho inhlobo i1. Government of national unity ngenye inhlobo of power sharing. Therefore, coalition. Coalition arrangements, they differ from place to place, they differ from situation to a situation. Ayo one size fits all. So, low government, ANC, former kunye ne opposition parties, coalition because power sharing, because akukho mbutho uyawufumana majority of votes. So I think we need to clear the air. Yeah. So unyanisile uSisofu bangaba i-coalition arrangement yango 1994 yayi byproduct of CODESA 1, CODESA 2, but also before that sayazi bango 1987 there was a meeting Senegal kuthiwa i-Dakar meetings khona nezinye meetings ako 85. So yayikhona ingcingane ekhoyo lohulumente indlela ezawuba yiyo but ngoku yonke into yenziwe ngesibhubhubhu because khange iANC ifuna yamkela into bangaba inakho uphulukana namandla ezopolitiko but ndiyavuya ke into bangaba ke, and I'm not saying bangaba ndi in favor of the partnership between ANC ne DA, but ndiyavuya that ikhona sisibongiwe iframework guide lemibutho, meaning that if kukho ungavisisani ikhona iplatform abazaya kuyo apho bazawuxoxa ngezinto abangavumelaniyo ngazo, as opposed to le ndlela ngokwenziwa bangaba if akuvisiswana ucollapse ugovernment. So Sophie, umuntu mebheka khona manje uzothi ngalesi sikhathi they were able to put their differences aside. Kodwa mangibheka manje 30 years on mina ngumhlalo se-South Africa mhlambe umbukeli uthi bazokwazi yini ukwenza lokhu manje? Uma ubheka abaholi bahlukile, uma ubheka abaholi besinabo ngaleso sikhathi nabo babe nemibono yabo. Manje unabanye abaholi uma ubheka kunama political party amasha, abanye baholwa abantu abasha eNingizimu Afrika, ngakho ke banembono wabo ukuthi iNingizimu Afrika ingathuthukiswa kanjani. Ngakho ke inkinga ekhona la noma umongameli uCyril Ramaphosa neKhongolose bathathe lesinqumo sokuthi masebenzeni sonke, inkinga ukuthi uthola abaholi bamapolitiki bathi mina angifuni ukusebenza nobani, mina angifuni ukusebenza nobani. Ngakho ke kubenzima ukuthi akhe uhulumeni oqishe ufana nalo sasinawo after 1994 ngoba kunokudonsa-donsana. Abanye bathi angeke sisebenze nalaba ngoba bayasicindezela, abantu abaletha ukucindezela. Abanye bathi angeke sisebenze nalaba ngoba banokukhohlakala nokukhwebana zonke lezi zinto abazenzile lesikhathi baphethe. Ngakho ke inkinga enkulu kakhulu yiyo into enza ukuthi kube nzima ukuthi kuvumelanwe. Ngakho ke manje isikhathi asivumi, kunesikhathi esibekiwe ukuthi ufanele ukuthi uyenze ini nini uma ukhetho soludlulile. Ngakho ke inkinga ilapho, inkinga ekhona ukuthi abaholi abavumelani, abanye abafuna ukusebenza nabanye. Ngakho ke kuba nzima ukuthi ukhone ukwakha ugovernment ohlanganisa amaphathi amaningi. Kodwa asazi ngoba isikhathi sisekhona, uma sekaqedile umongameli angakhona ukuthi futhi ameme amanye amaphathi ukuthi aphinde nawo abe ingxenye yalohulumeni. Kodwa asazi ke ukuthi mhlawumbe bazothini ke labo abangaka bingaphakathi, ngoba esikwaziyo kwamanje ukuthi
i-IFP, i-DA ne-PA ezichaze ukuthi bona sabavumelene ne-ANC kodwa okubhalwe phansi kwamanje esikwaziyo i-DA ne-ANC. That's very interesting, Prof. And ngiyazibuza ukuthi mangabe bayivula lenkundla ukuthi ibe nabantu abaningi kuchaza ukuthi mhlambe wonke umuntu ongenayo manje usizoba nesikhundla ku cabinet. Sisibongiwe usisi Sophie wenza ipoint ebalekileyo that umgaqo siseko xa ujonga uAct 108 of 1996 uthi bangaba amaqela ezopolitiko after unyulo anentsuku ezingamashumi amane ba benze urhulumente. So ixesha ke ngoku li against bona bangaba mabaplane kakhulu. So i-ANC klemeke kuyo ke njengeparty ke ifumene u40%. So umbuzo wakhe into bangabe ngaba na onke amaqela azawunikezela ngenkxaso kwi-ANC bokube kurhulumente bazawufumana na izikhundla. I think ingxoxo saqhubekeka even though ikhona i-document abayisayina about indlela ke abazawushare ngayo izikhundla, but I think kuzakwenziwa into leyo, but I think i-majority of izikhundla zizawunikezelwa i-ANC then mhlawumbi i-DA nayo ifumane ezo mhlawumbi 4 but ke nezinye i-political parties ezincinci. Ibalekile ubangaba ke ezinye i-political parties I think zifumane izikhundla because zikhona izinto abazawufuna uncedisa ngazo kurhulumente. Umzekelo yona nto iba ingxaki wena siSophie iba ngumba we-budget. Wena umba we-budget wenza bangaba kungavisiswana. So I think for strategic reasons i-ANC mhlawumbi izafuna ubanika izikhundla ke mhlawumbi 1 then i-DA mhlawumbi inike 4 so that bangaba ifumane i-buy-in from kubo xa kuzawurethiswa i-budget. Ngizofuna ukuthi masibuye sikhulume ngale ndaba ye-budget nokunye futhi ukuthi benza njani manje, how do they navigate this terrain to make sure ukuthi asibi nalento esiyibonile kuma metros, ngoba ababukeli mhlambe bayebuza namhlanje ukuthi sonke sifike lapho. Mbukeli sophendula umbuzo yakho unganyakaza. Mbukeli sibonga ukuthi uhlanganyele kanye nathi to this now. MK party leader Jacob Zuma has criticized the formation of a government of national unity. He's described it as a partnership of suiting the white people. And this partnership, of course, includes the ANC, the IFP, the DA, as well as the Patriotic Alliance. Now, Mbukeli, in a marathon briefing in Sentin, uZuma utshele intatheli ukuthi ayikho yonke lento. How do you deal with the situation in South Africa? They decide to put our country as if it's at war. We now need to be together so that we can have a government of national unity. That is meaningless, says nothing. There's nothing. We're just misleading one another to think that is a good thing. Other people even forgot. Thought that they could in fact be together with the DA because they just put this word, government of national unity, others are hiding behind. Now it has become such a thing. By the abbreviation, GNU. Now, if I was a journalist, I would have written a long article to help people here understand that it's just a fake. They just wanted to be together for various reasons of their own. The others must have been maybe whatever. I don't want to say just magic. But the critical issue that I'm saying, my brothers and sisters, as journalists, really, we need to be helping us on these matters. You know it, you see it, you know. I don't think journalism to be one-sided. It should be fair. It should. If I was a journalist, I was saying, but this thing we said it 30 years ago. What it is now?
I think you'll be asking these people who have come with this, what are you trying to do? Are you saying South Africa is at war? You therefore need to have peace. Sorry, guys. Sorry. Mbukele kasiqhubeke nengxoxo yethu. Sophie, umulalela lokho uyasho owayengumongameli wezwe ongumongameli manje weqembu leMK Party uJacob Zuma ukuthi ayikho yonke lento kodwa ngiyazibuza ke uma ekhuluma kanjena nalawo amanye amaqembu akhuluma ngokuthi wona mhlawumbe asazokhuluma neANC amanye ngeke abe khona kodwa there's a concern that we all had ngaphambi kokuthi siye ku break. Indaba yokuphathwa kwamabudget, indaba ye-service delivery ike yaba into enkulu masibheka kuma metros amaningi ngoba siyabona ukuthi abanye abantu bayasho ukuthi cha mangabe kune coalition izinto ayihambi kahle. How much of a big issue is that manje at national level? Kuleso sivumelwano leso esisayinwe iDA neANC kufanele ukuthi ngaphakathi kuleso sivumelwano kube khona umlando ukuthi bazosebenza kanjani. Ngeke ngaxoxisana noHelen Zille we-DA lesikhathi kusilaphaya labo ku-counter khona amavote e-IEC. Nyamangala ukuthi bathathe lesinqumo sokuthi babe yingxenye yohulumeni. Ngaleso sikhathi bebekhuluma ukuthi bafuna ukuthi baqhubeke bangaphandle kodwa bavumelane ne-ANC ukuthi baphiwe amanye amakomiti futhi baphiwe nokuba ispeaker sendlu yomshayamthetho or i-National Assembly ngoba bafuna to hold i-executive accountable. Ngakho ke uma uzodlulisa ama-budget nixoxisane bathi bafuna ukuthi i-ANC iyakhe uhulumeni omncane, minority government. Ngakho ke yonke into ofuna ukuthi idluliswe eParliament nixoxisane. Ngakho ngiyacabanga ukuthi namanje bazoxoxisana kodwa bazoxoxisana bangaphakathi kwale cabinet ukuthi ke masokuyovotelwa le budget bavumelane ngokuthi izosebenza kanjani. Ngakho ke ngicabanga ukuthi kuzofanele ukuthi kuxoxisana ayikho enye indlela. Prof, manje kusho ukuthini mawubheka amaqembu aphikisayo imaphi ke manje? Kusho ukuthi sengayibiza iDemocratic Alliance sithi iqembu eliphikisayo, sengayibiza iPatriotic Alliance sithi iqembu eliphikisayo neNkatha nayo sisengathi iqembu eliphikisayo? Sisibabsi, I'm sorry, sis Bongiwe, la maqela ezopolitiko anelungelo oku exista as amaqela angawo. In the sense that as political parties, the political parties in their own right, political parties as exist collective, but imeko ezopolitiko iyaziforsa as political parties bangaba zisebenzisana. Londo ayithi ukuthi bangaba awazukwazi uthetha against uhulumende kanye ezinye izinto ezenzekayo. Though izaba into enzima ke ngoku. But I think awona maqela azawu bazi opposition parties aba EFF in the main kunye nomkhonto wesizwe ne ATM because wona khange fumane i-accommodation kule executive okanye kule cabinet kaMnumzana uRamaphosa. So it doesn't mean that because we call a coalition arrangement, political parties azokwazi uthetha against izinto ezirong ezenzeka. Kodwa mhlambe wona ke mawungakhulumi Prof wona against themselves. Abantu ababukele emakhaya bathi kusho ukuthi mina mangine load shedding sengifaka wonke umuntu okule arrangement mhlambe ngithi ibona abafailayo noma bayibeka kanjani abantu? Yes. Sisibongiwe ubuza umbuzo baleke gqithi because xa ujonga impubo ye cabinet ukule nokuthiwa i-collective responsibility. So izawuba nzima ke ngoba ayifana naqala ba uhulumende ubulidishwa yi-ANC cha ngoku kukho ezinye political parties and if kukwingxaki kwi-cabinet nekube kwi-collective but again you have iDA ebidimanda uba ifumane izikhundla ze-committees. So you can see by iDA if you apply double standards. On the one hand, if you have a footprint with cabinet, ilidishe kunye ne-ANC. On the other hand, if you have a with committees, ikwazi ubamba i-executive accountable.
i-arrangement entsha but izawuba interesting because kaloku if urhulumente uyasilela uzisa inkonzo ayikwazi usula izandla zayo. They are part of government. Sophie, ucabanga ngalokho? Yinto engishulo ukuthi ngiyamangala ukuthi bathathe isinqumo sokuthi bangene ku-government njengoba bengisho ukuthi mangikhuluma noHelen Zille ubethe indaba yokungena ku-government ingaba inkinga kakhulu kulabo bantu ababakhethile ngoba manje ufanele usebenze nabanye abantu abanganayo imibono leyo onayo. Into engqono ukuthi uma bathola amakomiti nokuthi mhlambe baba yispeaker. Ngiyakhumbula futhi ukhuluma nangama section 9 institution konke manje ke naku sokume kanje angazi kuzosebenza kanjani. Ngakho ke into engenzeka manje lamaqembu angaphandle afana nabo EFF abafana nabo PAC abafana nabo umkhonto wesizwe into ebangayenza uma ingabe izingxoxo saqhubeka ukuthi mhlambe bagcizelele ukuthi baphiwe amakomiti. Ngakho ke angeke kube nzima uma baphethe amakomiti athize noma hayi wonke noma bangapha baphikisa ngoba ke bazokwazi ke to hold ama-executive accountable bangasabi. Kodwa uma bangaphakathi ku-cabinet noma unombono ohlukile intando yeningi ngaphakathi kwe-cabinet i-majority izofanele ukuthi i-voice ye-majority iprevaile uma senithatha izinqumo ngaku-cabinet ngeke uphumela ngaphandle lapho hayi mina ngivumelani nalokho. It's going to be an interesting one, especially uma ucabanga ukuthi bakhuluma ngama chapter 9 institutions, bakhuluma ngama committees. So bona ke nokuthi ku scope kwenzakalani ke manje. Mbukeli ake siye eTolo siyabuya. Mbukeli sesiphetha nje ake sidingide kabanzi ukuthi yini edingakalayo ukuze lo hulumeni wobumbano asebenze. Ngizoqala ngawe Prof, ubona ukuthi yini edingekayo ukuthi mhlawumbe njengoba baya phambili bakwazi ukuthi basebenzisane. Sisibongiwe qala uye wa mention into ebalekileyo wathi ohulumente bendibaniselwano komasipalata banembali yongasebenzi kahle ngoba kaloku asinayo nzawuthi ke i-independent body ngokwamakhumsha ekwaziyo uku-enforcer ezi zinto kuvunyelwene ngazo. So ukungavisisani yinto enormal lento kuthiwa yi-conflict, but it doesn't mean that because akuvisiswano urhulumente makaphele. So I think nibalekile bangaba kubekho lo independent body ke izawukwenza bangaba ezi zinto kuvunyelwene ngazo zasayinwa zenziwe, but also iparlamente because funeka sikhumbule bakulelo kuthiwa yi-separation of power, meaning that bangaba iparlamente indima yayo ukuthi make sure bangaba abantu abakwi-cabinet umsebenzi wawo bayawenza nabantu abakwi-cabinet funeka bayoreporta kwiparlamente. Ngenye yengxaki besinayo ukuze kubekho lezo nto a commission. So it's very important baba la separation of powers yenzeke ukwenza urhulumente ukwazi ukwenza umsebenzi wawo, but also abantu in general anendima ufuneka bayidlalile in terms of providing oversight, because if abantu ababikho involved lo rhulumente hayi sisibongiwe urhwaphilizo izawuba too much. And that's something we don't want to hear. Sophie? Engakusho ukuthi uzokhumbula ukuthi usekela mongameli uke waba nomhlangano wabiza ama-political party ukuthi baxoxe lolu daba ukuthi uma kungaba ne-coalition government bangahamba kanjani. Ngakho-ke isikhathi sifikile sokuthi mhlambe kumgaqo-siseko waseNingizimu Afrika kube khona la kuba khona nama-amendment la kufakwa khona ukuthi uma sizithola sikule ndawo fanele kuhambe kanjani. Enye into ukuthi kuzoqhomeka ekuthini abantu bazobekezelana uma baxoxisana, kungabi nomuntu othi mina nginamavoti amaningi ne-40% angeke ngilalele nge-20% or nge-4% yakho IFP. Ngakho-ke kuzodingeka ukuthi particularly umongameli njengoba kuwuye o-chaira i-cabinet ayenze ngaso sonke isikhathi sokuthi
avumele ukuthi omunye nomunye umuntu abeke umbono wakhe kuxoxisanwe ngenye mhlambe uma bazothatha izinqumo. Enye into esibili ukuthi ama committee mawaqhubeke ayenze umsebenzi wawo njengoba are responsible kuyenza i-oversight. Ngakho ke namaphathi nawo mawangene lapho nje ngamalungu walama committee angasabi ukwenza umsebenzi wabo. Kodwa kuzoba nzima angeke kube lula uma ubheka amanye amazwe kakhulukhulu lapha eEurope amazwe amaningi aphansi kwalo hulumeni onje kuba nesikhathi la kubanzima khona nje ukuhlanganisa loyo hulumeni kunokuthi ngomva kokhetho kuthatha isikhathi eside abanye baze bazithole sabaphindela okhethweni. Ngakho ke indlela le ayikho lula kufanele sazi ukuthi le ndlela yona ayikho lula. Sisofi siyabonga kakhulu for isikhathi sakho nawe Solwazi uBreakfast siyabonga kakhulu ngoba nisifundisile sabona ukuthi mhlambe manje sesingabona ukuthi sesi-understanda kalula mbukela sithemba ukuthi nawe usuyakwazi ukuthi uqonde manje ukuthi mhlambe kuzokwenzekani njengoba besebenzisana nje uhulumeni siubona la ukuthi uhulumeni womfelandawonye bazobambisana kanjani imisebenzi izohamba kanjani ngoba abaningi bakhathazekile ngokuthi kuningi abakubona kwenzeka komasipala. So asibonge mbukela ihambele sethu uSolwazi untsikelelo Breakfast ongumhlazi wezepolitiki siphinde futhi saba no Sophie Mukwena ongumhleli weindaba zamazwe ngamazwe emsakazweni iSABC. Mbukeli okakhuluma lokwazwane uthi ayixabene.